sanibikelela kuphinda kuphila kufinyelwa khona umbukiso sonibekela impela ke kusawuyena umfana wasemtubatuba engomo ixosha engomo zinyo phorish pheshenyala zophuna isigodi phansi wentaba umachwetshana le phesha kothukela bathi usuyida obhaliwe isamba semali singadalweni sizokuma ishumi nje zemsolo kushimkwazo zithi nesandla ilanga liphuma utheni maqeda lakhanyisela umuntu otowa nawe into omusha ubungayisiki phela uzomuhla kaniphile sesiphinde sabuya impela ke siyithimba la kwa WJule TV la khona siza no part 3 udaba oluthinta umkhulu siyazi ukuthi abantu abaningi bafisa ukwazi ngodaba oluthinta umkhulu nokuthi udlisiwe kodwa ke namhlanje sihlala nathi sesizongenela ngaphakathi sizokwazisa ukuthi kuqhubakalani ngomkhulu siyazi ukuthi kugcina sekuvela izinto eziningi kwayena uphathusa singeke size sibuye nawo kodwa ngenxa yenu noma ngenxa yothando lwenu olukhombusayo ukuthina nokusikhuthaza ukuthi asiqhubeke silandele udaba lamkhulu so sesiyalandela ngempela ke njengamanje udaba lakhe umkhulu so into evelayo ke la ngaphakathi unkosikazi omncane kugcine kuba nezinsolo ke ezisola ukuthi engathi umdlisile umkhulu kodwa futhi okunye okuvelayo abantu abaningi bayibuza lapha kuma bakhuluma ngendaba ukuthi lapha kuma comment umakoti omncane uyithatha phi noma umakoti omncane njobe efuna lo 7000 awufuna kumkhulu umkhulu uthatha okay ngizonihlebela noma singathunyunyanga ukuthi sikhulume kulokho kodwa sonhlebela because ezinye zazo izinto sesiyitholile so into evelayo la kuvela ukuthi umkhulu uke wasebenzela enye inkampani ezinkulu wathatha umhlala phansi so uthe mephunyelwa zimali wakha amakotishi inqwaba so enye imali yasalayo ngazi ukuthi futhi angingachazi kakhulu kodwa nizoyizwela kodwa nje ezinye zazo zeyinkinga abhekana nazo umkhulu ilezo so sizozama ukumsiza namhlanje ekuthenini ukuthi athole umlaphi wendabuko ulaba abasi-inboxile ku Facebook wethu umuzi ogcina ngo-IE ubhala umuzi normal mase ubhala umuzi ogcina ngo-IE so that bangi-inboxile kabanye benu babalandeli benu ngokuthi imuphi umuntu esingamthatha ongakwazi ukuthi asize umkhulu amkhiphe idliso because kuyabonakala ukuthi ngazuthi unedliso umkhulu so ke sesimtholile ke umlaphi wendabuko okuyena yena okufanele ukuthi asize umkhulu kanti ke okunye ke la okuvelayo noba somsiza kumkhulu kodwa ke okunye okufanele ukuthi senze isiqinisekiso sokuthi sikushiya ku right abaningi bayibuza ukuthi izothathwa phi imali okuzokhokhelwa ngayo indleka njoba kuzohanjwa okay asifune imali yenu balandeli okwenu ngicela ukuthi nibuke thina njengethimba la kwa WJule noma abaphathi ba WJule ibona abazokhokhela zonke indleko ngoba inhloso enkulu la akusikho ukuthi ukuthini kodwa inhloso enkulu sekutheni ukuthi umkhulu asizakale so i-transport izophuma ngakuthina thina ithimba la kwa WJule kungegcine nge-transport futhi nokukhokhela umlaphi wendabuka okuyena ozosiza umkhulu kuzophuma ngakuthina futhi nalokho okwakho kuwena ukuthi ngalapho ngasekhaya subscribe ucofa notifications so that onke ama-video esuke sikuthulela wona azokhona ngempela ukuthi aqale kuwena aqala anisithathe ke niphinde nisikhuphule nisibeke ku-20k uyabo singagcini silapha ku-11 no 12 yabo asiphinde siqhubekele phambili kodwa lokho konke sizokwenza as long nina nisupport angifuni uqhamanga ngicacise le ngoba angifuni abantu ugcine sekukhulumeka ongesikhona asifune imali edinga ephuma kubalandeli uyabo ithina indleko zethu thina esizokhipha imali for ukuthi umkhulu asizakale uyabo ithina esizokhokhela imoto kanye nomlaphi wendabuko ozosiza umkhulu so ke njengamanje ukhona undodana kamkhulu okuyelinye lengane ezalwa umkhulu sizokhuluma naye before simthathe sihamba naye umkhulu namhlanje simusa kumlaphi wendabuko kodwa wena ungalapha ngasekhaya angifuni ukukhuluma kakhulu awuhlale ubukele ucommente futhi makukhona okunye mhlawumbe ubona ukuthi asikwenzi kahle ake sishone ngaphakathi siyoza ukuthi umkhulu sihamba sigcina phi naye asambeni hayi namhlanje ke yocaca ke namhlanje angifune ukukhuluma kakhulu naba bakhona sikhulekile ekhaya kwambonambe hey ngazi noma phela sengisho wrong sanibonani niyaphila kodwa
Siyaphila cha. Niyosixolela bakwethu sesiphinde sabuya njengoba sike senze isithembiso sokuthi sizophinda sibuye la ekhaya ngodaba luka baba ubaba uMbonambi. Nani niyazi ukuthi asilawuli thina kodwa silawulwa abantu noma abalandeli kakhulukazi lapha ku YouTube ukuthi bathe umkhulu asimsize. So ngenhlahla ke sikwazile ukuthi ithimba la kwaJabulu Jule livolontile lasho ukuthi cha lizoyikhokha ngcono okay ake ngiqale kahle sizomthatha ubaba simuse kumlaphi wendabuko indleko zonke ezizobe zikhona zizoqondana nathi for i-transport nomlaphi wendabuko. Abalaphi ke bendabuko esibasebenzisile akusibona abaziwa yithina kwaJabulu Jule kodwa abalaphi bendabuko esibanikezwe abalandeli kakhulukazi mkhulu abakhathalele wena ngoba lokho ngicathi kubalekile kufanele ngikuveze abantu bakhathalele kakhulu. So ibona futhi abavezile ukuthi basola ukuthi udlisiwe mhlambe nje hayi kabi mhlambe ngizoqala noma ngibona khona umfethu khona kodwa sisazomazi mhlambe ngizoqala ngangimama ngisiza ukuthi mhlambe ngingathini uPaula kwakhe since sekuvela ukuthi umkhulu babona ukuthi ngcono ukuthi ayophalaziswa mhlambe ungathini uyavuma noma mhlambe uthini? Ngiyabonga mntanami, ngiyavuma ukuthi ubaba ayokhishwa idliso uze nathi sikwazi ukuhlala nobaba sikhululeke. Ubaba sisamazi vele. Ngiyabona. Kade samgcina nezingane zizomthokozelela ukubuya kababa ekhaya. Namanje since thina siqalile ukulokhu ufika la sivakashela kwaze kwavela nokwe DNA test still akwazanga aphinde ukuthi aqhubeke ezekhaya still uqhubekile kwazizohlala la. Ubaba akezwa ufika kwenu awenzanga umehluko mhlawumbe manje kuzowenza umehluko. Yebo. Asithembe undodana lo. Yebo undodana. Hayi ngizogcina ngayo umkhulu. Mfowethu uyaphila mfowethu? Ngiyaphila bhuti uyaphila. Hayi siyaphila nathi. Mhlambe sizocela nje mfowethu usale usazisa igama lakho isibongo sakho siyazi ukuthi uzalwa umkhulu kodwa sizocela nje ukwazi ukuze nababukeli bazokwazi. Mina ngusibhambo nami ngane kamkhulu. Oh indodana yakhe. Indodana. Mfowethu angazi ngiyazi usesifike kaningi la asikufici mfethu siyazi ukuthi phela vela ngikamamncane wakho la kodwa ke sesifike kaningi asikufici ngeinkinga ke esibhekana nazo eziningi mhlawumbe uma wakho sekwaxoxela ngeinkinga sesike sabhekana nazo la mhlawumbe futhi ezinye zazo usuku wayibonela kuyo yonke mhlawumbe ngizokukha phezulu nje ngeke ngikubale konke kusukela eqaleni. Ubaba uhlala ekhaya noma akasahlala ekhaya? Baba asahlala ekhaya sowahlala kulomuzi lo benoma. Ikwabala ikwamamncane. Uthi kamamncane mesho ubaba. Uthando luka baba wakho wena njengoba usukhule nje wayinsizwa wangaka uyalazi uthando mhlambe lika baba wakho noma wazi lika mama wakho noma olabazali bobabili noma wazola mama kuphela? Sengazela mama kuphela kababa ngisalazi lokho ahambe ekhaya kabuye. Senike namzama mhlambe ukuthi umtshethi phela baba buye ekhaya azosupporta noma azokusupporta wena njengendodana yakhe. Ubaba ayitshena siyamtshena noma uyamtshena hayi lutho akezwe ubaba ngazi kuzenziwa kanjani. Okay mfethu mhlambe ubusuke wasizwa istory namhlanje ikakhulukazi ngizokuveza nje lokho size ngodaba lokuthi before ngikuveze kodwa ke udaba esize ngalo udaba lokuthi sicabanga ukuthi noma thina njengethimba lakwaJabulu Jule sibe sicabanga ukuthi asimthathe siyomphalazisa noma simuse kumlaphi wendabuko ongamsiza ukuze azokwazi ukuthi mhlamba agcina abuyele ekhaya ukuze mhlambe nizolazi uthando lika baba. Analapho bhuta ayikho inkinga ngamsiza ubaba ayikho inkinga kodwa ngilade ngibuye engingayicela mhlamba ukuthi amakhamera abuko manje mhlamba sizobuka abantu abaningi umhlaba wonke uyasibuka. Engizocela mhlamba uma besizakala baba amakhamera angabi ngekho. Siyakuzwa mfethu sikwazi ukuphikisana nawe njengoba wena indodana kababa kodwa uyavuma ukuthi singamthatha ubaba siyomsiza.
Ngiyavuma ayikho inkinga ningamthatha ubaba. Okay, mhlambe mangizoke ngibuze nje kuwe ngoba sike sezwa kancane sesisakuthola kancane ukuthi lo muzi kahle kahle kwabani mhlambe ungasicacisela lapho ba khona sesike sakuzwa kodwa asikakakonfirm kunina malunga omndeni noma kuwena kuma wakho ngqo asinyamona mamncane but asikakakutholi kuma wakho na kuwena asikakakutholi lo muzi mhlawumbe okabalo esikuona sinzo omkhulu ahamba la ngoba thina ngokwethu sithola ukuthi okamamncane wakho wathe ngomamncane wakho okaba kahle kahle lo muzi. Umuzi wakababa umamncane wathatha imali kababa ohamba wathenga ngalo muzi. Kahle kahle lo muzi ufuze abuphile ngakuthina siwumndeni. Mamncane nje uyena wathatha imali kababa wathenga umuzi khona uzothi wakhe. Akuwona wakhe umuzi. Kukhona akanisupporte ngakho mhlawumbe umamncane wakho noma kunokuthi nisupporte nithuka mhlawumbe nisokola. Lutho asupport ngalutho umamncane. Thina siyasokola ngenxa yakhe umamncane. Senike nazama mhlawumbe ukukhuluma naye mhlawumbe ubonisana lapha nalapha. Noba nomamncane? Yeah. Lutho. Noma uthi uyamtshena nje akakezwe. Ngiyakwazi ukulalela nenkani yakhe. Okay. Cha siyakuzwa kodwa ke asiye kumamkhulu siyabuya mkhulu siza kuwe. Kodwa sifuna ukuthola la kumamdala ekuthenini ukuthi nangu undodana uveza udaba lokuthi uma siyosiza umkhulu ucela ukuthi amakhamera asale mhlawumbe wona kuthini ukuphawula kwakho. Mina ukuphawula kwami nje ngeke ngiphawule kakhulu njengeseshilo undodana kuyikhona ngoba phela manje into enkinga abangani bakhe esehlezi nabangani bakhe bayamhleka manje ngcono amakhamera ngabibikho. Hayi siyakuzwa azwele size kuye umkhulu angivele ngize kuye umkhulu baba niyaphila kodwa baba. Yebo sakho. Siyaphila nathi baba la ku angifuni ukuzenza muhle noma asithanda ukuthi sizenze bahle kakhulu kodwa konke esikwenzayo kufanele ngikucacise lokhu awuthandwa kakhulu thina kodwa ngibona ngazuthi abantu bakuthande kakhulu abantu base South Africa because abantu bakhuluma ngendaba yokuthi kufanele ukuthi uyophalaziswa noma kufanele uyiswe kumlaphi wendabuko uyophalaziswa. Angazi wena noma uthini mhlawumbe uyavuma ukuthi uhambe uyophalaziswa. Yebo ngiyavuma ukuthi ngihambe ngophalaziswa. Uphethe kahle niqala umamncane noma kwawena ukho happy? Uphethe kahle. Ayi siyakuzwa kodwa ke ngicabanga ukuthi umkhulu since evuma ukuthi babukeli ngalapho ngasekhaya uyavuma umkhulu ukuthi singamsiza kodwa undodana uveza ukuthi usacela ukuthi angaveli kuma camera angazi ke kusho ukuthi sekuzosiphoqa ukuthi sizovala umsindo lo noma umbukiso sizovala ngezathu sokuthi asingeke size sikwazi ukweqa imigomo esinikezwe umuzi wakwaMbonambi yabo angeke size sikwazi ukuthi sikweqe lokho kodwa njengamanje sizomthatha umkhulu ngiyaxolisa futhi nomlaphi wendabuko sizocela ukuthi singamvezi because ngoba sengazuthi manje si advertiser noma senzani yabo socela ukuthi singamvezi singamusho umlaphi wendabuko kuyena yena osimthathile kodwa umunye wenu wababukeli nina ababukeli ngoba niyazi abantu besibathumile uzombona umlaphi wendabuko okuyena yena esimthathile ukuthi sithatha umlaphi wendabuko okuyena yena abamshilo nathi ke sase siyakhetha kulaba bebeyoba u4 abebekhonjiwe ngabantu abaningi bebekhombe umuntu oyedwa sase sipotha sithathe bona kodwa la ngifuna ngale kokukhuluma kakhulu ngizocela ukuthi simlinde njengama nomkhulu until azasuke ayogibela mayigibela so bese siya ishaka iCamera. So ke njengamanje ngicabanga ukuthi into ezokwenzeka sesizomdedela umkhulu vele use ready usewukuthi nje angene athathe isikhwama ahambe yazi bengayitsheni ngavele nga happy ke angifuni nje ungakusho lokho singi happy because umamncane bengiyitshethi sizomfica so kodwa ke asimfica ngoba mhlawumbe bekuzoba khona ukudistebheka mkhulu noma ungavele nje ungena ngoba imoto yakaJabulu Jule isikhona la ikulindele phezulu noma ungahamba uthatha isikhwama silungisele sambe.
Yebo sisi. Cha ngiyalini. Yebo mamncane. Cha ngiyalini. Nginina futhi. Uyaphila sisi. Ngithi nina futhi. Uyaphila kuqala. Ngithi inina futhi. Mana sisi wena mamncane ungixolele. Uyabo. Cha namhlanje sibe sesiluthatha udaba sahlalela phansi ukubona ukuthi senza kanjani ngodaba lokuthi abantu bayakhala ngokuthi basacela ukuthi umkhulu ahambe aye kumlaphi wendabuko ukuze sizokwazi ukuthi Ngobani? bathi inhloso ukumsiza. Cha hayi ukuthi akaphilile Ngoba yini? kodwa inhloso enkulu ukuthi asizakale. Wena kahle umxofi. Cha ngisi umxofi. Uzwa yini? Uzosizwa yini? Ugula uphethwe yini? Cha akusikhona ukuthi umuntu oya kumlaphi wendabuko umuntu osuke Yazi egula. mina ngibona abagula la. Yini? Wena nalo mama. Nina ke nigulayo. Ngiyakutshela kwa wena Ungathuma uyagula. uyakhuluma kakhulu. Lazama ukusizwa ukuthi namazi wamenzana ngithi yamazi. Hayi, awuyeke bahambe uyamazi. Wena uyazi ngamenzani? Ya, ngiyamazi. Uyaphi? Mana mkhulu ngathi kunodaba esisalungisayo ke lapha Uyaphi? Uyahamba nje baba. Uyaphi? Uyahamba baba. Baba uyahamba. Uyahamba uyothola usizo. Oh, hayi sobona. Sobona phela. sisi wena uthanda ukuthi ubaba wakwakhe asizakale. Ngeke ahambe kumele uthathe ibhano uyolanda amasosha e-USA ukuze nimthwale nihambe naye. Akayindawo. Niyahlanya. Manje nizomama uzombopha mhlawumbe baba. Uthi angalapho sokubona phela. Uyahamba kodwa baba. Mana ke mkhulu mhlambe ukuze ucacisele naye umakoti omncane akathanda ukuthi uhambe wena mhlawumbe ungamcacisela wena uyathanda ukuthi uyosizakala noma uthande. Hayi ngiyathanda ukusizakala. Usizo nani? Unani? Usizo nani? Uyagula? Uphethwe yini? Kubuhlungu? Phela kumina ngeke ngikutshele lokho. Kumina. Oh, wena uyibona unenkinga? Hayi hamba ke Joe. Nawe kubaba hamba. Ayekubaba. Yake nje ubaba hambe nalomuzi uhlala kuona umuzi wethu. Wena akuwona umuzi wakho. Yabo la khona isikru esingeke singaphelele kuwe. Ungabe ngiyawuthatha Uyahlanya. Nawe uyangihlanyela. Yangisanganene. Wena ophilileke wena noma wakho Uyasangana. Ningani? Mina bengifuna ukwazi iqiniso kanti kahle kahle lo muzi wena uyasebenza kuqala ke ngibuza wena ke mina. Ngicabanga usazothola impendulo. Cha ngifuna ukwazi phela ukuthi njoba wena unomuzi iminyaka yakho mingaki man iminyaka yakho mingaki Uhlangana phi nalokho? sisi ngiyakubona umncane imali yokuthi wena uafford ukuthenga umuzi ongaka uyithathephi Ngithathe egqe. mana mhlawumbe mangabuza kwena mfethu usisi ngokwazi wakho uyasebenza Akasebenza. kodwa nakho uthi unomuzi lo muzi sikuvela ukuthi owakhe Imali kaBaba le ayithatha athenga ngayo lo muzi. Ayena kanamuzi. sisi kuvela ukuthi wena wathatha imali Ngizokuthuka ngenhlambo ongakazi uzuyizwe nalawa owakhula khona. Uyazi ngizokuthuka ngenhlambo ongayazi. Qhubeka. cha phela sisi sifuna ukwazi iqiniso njengamanje wena njoba umncane imali yokuthenga lo muzi wayithathaphi Uhlanganaphi? cha ngifuna ukwazi iqiniso uphendula umbuzo Phendula nje. phendula ngombuzo Ngiyanikweleta ama-answer. cha awusikweleti sesifuna ukwazi ukuthi imali yalo muzi wayithatha kuphi wena Ngithini wakumbe mhlawumbe nizogcina nifikile ibanimba. Imbani? mana ke sisi uma ngingathi mina wena ngoba njengamanje sengikhathele lokhu ngihloniza wena odlise umkhulu njobe ekuthanda kangaka njobe ehleze ekhokhela 7000 ukhokhela u7001 Manje kunani mengikhokhela? cha ngibuza ukuthi ukhokhela u7001 Awani. lo muzi wawuthathaphi wena Hayibo uyangiphi imali? Manje kumele ngangiphi imali? uphelela ukuthini because ngingane wathi eyakha siyathola ukuthi kusiyakha Angibeka isibhamu ekhanda. Isibhamu nje ngesingqongqoze ekhanda lakhe ngithi khipha imali. hayi wena sisi uyeyisa nje angifuni uqamba manga uyeyisa awumazi omunye umuntu yabo Oh, ngiyayisa. Wena uyayilanda. cha Mina mina kusho wena uyayilanda ke. okay asikuyeke kokuningi
ngibuza ukuthi umuzi lo njoba wena sithola ukuthi ingane zika baba ziyahlupheka owami angithi wayithathaphi imali Thol uzongilalela ngichazele owami ngamnika la wangithengela umusi ngithole kwenzakalani sengishilo angirekhodi phela mkhulu mina mhlambe mangingabuza wona mhlambe uzosichazela kangcono uma mncane wakwakho njoba enomuza ngithi usuhlala la yebo lo muzi ubhaliswe ngawe noma ubhaliswe ngaye ubhaliswe ngami obhaliswe ngaye ngami ngawe yeah uthi nje uma mncane owakhe sisi nje nakho uthi umkhulu ubhaliswe ngaye owami umusi ubhaliswe ngobani owenkomo yami hayi angikwazi ke lo mkhulu kahle lo muzi wathengwa ubani mina sengivukenzela ukunderstand because siyathola ukuthi umuzi mhlambe noma wakuphambanisela siyathola ukuthi umuzi ubhaliswe ngaye yazi usho kade chaza la undodana ukuthi lo muzi lo ubhaliswe ngaye hayi ngawe uma ukuthi ubhaliswe ngaye njoba ade chaza undodana wakho wayithatha imali yokuthi angathenga umuzi kujiyele imali engingumnike yona wayibeka wazi wathenga umuzi wathenga umuzi sisi ngizocela nje mina ayikabi asisakubuzi ke manje ngiyakutshela because ngiyabona ukuthi wena ududo ukuthathwa soft ubaba sizohamba naye uyangitshela mina ya sengiyakutshela no ngiyakutshela manje ubaba lo sizohamba naye futhi uma ukuthi lo muzi lo wawubhalise ngaye yonke into angifuni ukungena kakhulu kulokho kodwa ubaba sihamba naye sikumusa kumuntu wesiZulu uzolikhipha iqiniso uyangizelisa yabo manje uthi angithi vo phansi ngitshena ukuthi uyeyisa lo sisi akeze nje uyeyisa nengivuma ukuthi babathanda nalo sisi untanga wami njengithi ngimbize ngoma mncane nayi angikufoni uyangifunani hayi uyangifunani pho indawo khethe baba angifoni nami uthola untanga bakho yahlanya nawe yahlanya nangibole njalo hawu uyahamba ubaba namhlanje wena uzobona ukuthi wenze njani yasazi isipoki sobona wasazi isipoki aze sobona ubokele mina okay awuzama zama nayi yani benihlanyisa la nayihlanyisa hayi bo qhubeka ube nenkani sobona uzogcina ba bafabade bade sengicele naseqaleni nokuthi kwaba namsiza yeah angipheki ngihamba na kodwa bengicela ukuthi amakhamera angabi ngekho angabi khona nje kube khona nje baba uthi uyasizakala yilokho ade kuyisicelo ayikho inkinga mfethu siyakuzwa naye futhi into engijabulisa kakhulu ukuthi uma mdala uhappy ngokuthi ubaba uyosizwa nawe uyavuma kodwa okukhulu kakhulu ongenza ngibe happy mina ukuthi uma mncane yena ohappy okudlula sonke futhi ngicabanga ukuthi wena ozokujabulela kakhulu okudlula sonke lento ukuthi umkhulu usihamba naye bayo uyokhishwa lento lo owamfaka yona wawumdliselana umkhulu vele unobufakazi balento engibuza yona cha siyamazi umkhulu ngeke ukuthi yabona ke nje akekho umkhulu ngathi ukhokhela 7,000 for in umbuzo wakho nje usuboshiwe umdlisile vele akho umuntu ozongibopha usuboshiwe nje ayikho lonto leyo unobufakazi balokho okay noma kunjalo ke noma bekuthiwa ngiyaboshwa bathi umkhulu sihamba naye namhlanje hambani naye ayinandaba hayi ayikho inkinga mfethu ngizocela ukuthi ungene uthathele umkhulu impahla noma ngingajikela ngale kuze lo angalokho asihlupha umfazi owuhlupho kushuthi mina yeah wena vele isiningi noma ngihamba yabona ukuthi wena owuhlupho njengamanje ugamanxile nje endabeni engahlangani nawe uyagaxela nje uyaphithizela nje ake sihlebe sisi abasekho abaningi naye umkhulu akasekho uhlebe ngani ukuthi ubuyingeni inhloso yakho uzolethuthuthuka phela asixoxe nje ngabantu ababili umdlisele nomkhulu yabona ngizocela ukungicasula ngoba ukhuluma ngento onoshoyayo cha iqiniso ukuthi nawe uyazi ukuthi uyabona ukuthi umkhulu udlisiwe akekho umuntu ongavela asuke akunikeze
7,000 for ini. For i-girlfriend allowance. 7,000. Lengane omsha ngejazi ngayo naye wavuma uthini ngalokho. Wena usho lokho? Ngikuzwa ngawe lokho. Hayibo. Ama-result nje sabuya nawo ama-DNA test yakuveza ukuthi ingane akusika mkhulu. Ngokwakho lokho. Angikwazi-ke mina lokho. Wena uqonda ukuthi njoba ithi 0% yakuveza. Ngithi kwakho lokho awukwazi ukudirecting inkulumo. Uyangitshela awungibuzi. Okay, angikubuze-ke ngoba kusho ukuthi ufuna ngibuze kahle. Uyangitshela ngathi wena Malanga, uyi-answer. Wena kahle kahle i-DNA wena. Angikubuze-ke mhlambe ingane. Awungibuzi uyangitshela. Okay. Bekumele ungibuze kahle kahle ingane eyakho umkhulu ngikutshela i-answer. Kahle kahle kwenzakalani ngomkhulu ngikuqalele eqaleni kodwa manje usulate ngeke ngisakutshela usuphuthume wafika esiphethweni. Okay, ake ngikubuze-ke mhlambe mungachaza kwenzakalani mhlambe usithatha usibe. Sesiyahleba vele abasekho njengamanje. Hlebelani ke? Cha, sengenzela ukuthi nje mina uchaze iqiniso. Asibone sidinga. Hayi, ngiyaxakeka. Abukeli bakwaJabulile Jule TV sesiyayivala i-episode njengamanje. Kodwa ke umkhulu usihamba naye ukuthi lo sisi omncane oyi2K ukuthi uthini ngeke size sikwazi ukuthi sizwe ngayo. Sizomthatha umkhulu njengamanje sizohamba naye. Uyabo? La ngisacela mamdala usitshele labo ukuthi abaphume ngale imoto vele la phezulu. Ya noma ungajikela nje ngale ubathethe abakhuphukele la phezulu. Ihambe kahle Jabulani Jude. Hayi babukeli vele sivale ngibona ukuthi asivale siyacela ukuthi ningakhohlwa ukucofa usubscribe ibutton. Umkhulu siyamthatha njengamanje sizokwazi ukuthi siyomsiza njoba ngishilo ngathi ngeke sikwazi ukudalula igama lomlaphi wendabuko ukubalekela izinto thizeni futhi asifune imali abantu abazoyikhokha. Indleko ikamkhulu kuzoba ezithi yonke into izokhosta thina. Okwakho wena ukuthi qhubeka ubukele sizoqhubeka sokusilandelela kancane udaba lamkhulu until kuze kufike la asizakala khona. Uyabo? So okwenuke ukuthi nihlale ngalapho ngasemakhaya. Njengamanje sesiyahamba nomkhulu ngoba nayi imonto isimile la isilindile. Asiphinde sidibane ngokuzayo. Bye bye.